from the Church of African Gospel Church. So, please use this table because we don't have it for now. Yeah, we did not get it. So, please come a bit. So, he's 15 years old. He's busy at and Tatila Kashin, we pray with the Dimum Sisera to the we pray that may God use it the way but the question as a shiny and this the strong part for the to my legal to my heart. Honor the anointing upon them. The strong part to your attitude to my heart. Strong parts of the question about talking to you, so shine Santa sees unlimited. Here's a road. And shine up way. How can I just close the How can I is close? It's a man but probably not about it. My eyes are all put back. How comes of push I didn't I want to come say through it to that. Also, there is order in that. So like I won't be to walk to that. Now I want us to do that. Splash and to the second year. As we are about to now only 500. Without church, I'm going to get that. Only get Pumala, now I want you to be serious. We are going to announce on the stage. He's the brother who served the Lord, who loved the Lord wholeheartedly. And today, we are honored that he's going to minister the word of God from us. Now I want us to make a big shout of praise. That they arrived here. Now I want us to look whenever you are being when I hold the morning day, the TikTok or the Facebook TikTok, Facebook will greet you. Yeah, but when I am
other way. Sithumele. Sifanele ukulapha Nkosi. Sisezizilapho. Yiba khona Nkosi. Khuluma nathi Nkosi. Egameni nasekhasini likaJesu. Take your glory tonight. Take your glory today. Egameni nasekhasini likaJesu. Amen. Angibingelele bazalwane. Angibingelele bazalwane. Angibingelele bazalwane. Angibingelele bazalwane. Angibingelele bazalwane. Praise the Lord bazalwane. Angibingelele bazalwane. Hallelujah. Eqaleni bazalwane. Kalo bazalwane. Angithobe. Akikho kuphetha. Ngibingelele. Oh. Kidumekise. Abuti. Umbele. Brother Mbele. Osihlanganisile lana. Alikopanze mina. Bingelele na yonke team asebenzana nayo. Ngibelisele team yohlasebenza miliyona. Abayenza lenkonzo beyiphumelele. Bayenze imsebenzi wena Ngicela bazalwane sibashayele izandla kuba bashayele Jesus. Sikhana lezo zandla bazalwane ngiyaholo mathwa bazalwane. Ngibingelele kidumedise zonke izingcezu zenkosi hlanka bohle ba modimo bonke baba abafundisi bomme moruti omama abafundisi abakhona bomme moruti bohle ba teng obuti le boruti osisi le borusi ibandla lonke lekaNkulunkulu ngiyabingelela ke yohle na Jesu ke dumedise sekushiwo ke uanele kuyazi so buwe ke anele kuyazi igama lesibili uqhubeko ngibitso la pedi ke qhubeko okusho ukuthi go forward ukulela yapi. hallelujah Amen. Bazalwane ke ngiphuma ebandleni sekushiwo kitswa ke njalo ka so buile lase African Gospel Church ke African Gospel Church ingane khona ke mwana temo. hallelujah Glory be to Jesus. ngikhuleke emndenini okholwayo Ke hotse he family e dumela ngisakhula kulonke okholwayo kitse ke holela lelapeng le ngizalelwe emndenini okholwayo ke tsauletswe lelapeng le dumelang. ngingasho ukuthi ivangeli lakhetha Ke katsho evangeli le akhetha nami ngayikhetha le nna ka ikgetha ekhaya engisuka khona haladanzwa teng Natal eRichards Bay ko Richards Bay ugogo njalo kholo jwalo ekuseni wawumuzwa ngo-6 ethandaza natsi wa usenka 6 ya lapeng safundiswa lenkonzo yokuthandaza ga rutwa tshebeletso ya thapelo njalo ngo-6 masizolala jwalo ka 6 ya letloba olele ethuyadoja arwa doja uyavuza ukuthiwa wozokhuleka atsuswe autwa tlotlo lapeng sifundiswe indaba yokukhuleka rutwe taba ya thapelo. manje-ke bazalwane inhliziyo yami ebuhlungu Jwale pelo ya ka e bohloko ngoba kulesi sikhathi-ke goba nakong ena ngaphandle kantle kuney'ntanga zami go na le dithaka tsaka ey'phuzayo tse nwang ey'bhemayo tse tsubang. ngibe nombuzo-ke Ke bile le potso he ngabuza ukuthi kungani benjena ka botsa gore e ka ba ke lebaka la eng ba le ka tsela ena. yingoba akayitholanga lento engayithola ekhaya Ke ka lebaka la gore ga ba ka ba fumana ntho e kile ka yone manang. ngathola ukuthi bayithola lento ekhaya Ka fumana gore ba ile ba e fumana ntho e. kodwa usathane uyahlasela Empa Satane o a hlasela. uhlasela yona leyo generation O hlasela generation. ethenjiwe ukuthi yosebenza Tshepuwe moleno sebetsa le hodimong. asinamosha isikhathi bazalwane A ska senyana go bazalwane. ngokwaJohane 16 Ke bala Johane 16 verse 20 and 21 amabizalwane 20 le 21 ke verse 24. halamathas sofunda kanjalo bazalwane ngicela ofundayo afundele lawo mavesi angifundele ngesizulu nangesigisi luvela
21. A woman, when she is in labor, has sorrow because her hour has come. But as soon as she has given birth to the child, she no longer remembers the anguish for joy that a human being has been born into the world. Verse 20. Ngiqinisile ngithi kini, ngiyakukhala nilile nina, kepha izwe liyakujabula. Ngiyakuba lusizi nina, kepha usizi lwenu kuphendula ngokuthokoza. Verse 21. Owesifazane nxa esabeletha ulusizi ngokuba sifikile isikhathi sakhe, kepha xa esembelethile umntwana akabe esakhumbula ubuhlungu. Ngentokozo ukuba uze umuntu ezweni. Liphili namandla lephefumulo wena. Qala ngalo usebenzise njengenkembe namandla sikahle ukuthi zombili ngoJesu Kristu zobuya masinyane. Amen. Singawabhala amabhayibheli wethu bazalwane. Close our Bibles, bazalwane. Ngibingelela keyboard player, ngibingelela the keyboard players. Ngathemba ukuthi sosebenzisana nabo. Ngibingelela ukuthi amale bo. Hallelujah. Mhlawumbe ke ngingakangeni kule ncwadi esifundayo. Njengoba ngisokeni ibhukeni yena iribala. Kuke kwafika isikhathi bazalwane, kwafihla nako bazalwane. Lapho uLazaro efa khona. Lazaro mashwa mpi. Elithi iBhayibheli uJesu, Bibili Jesu wahlala izinsuku ezine. Adula matsatsi amane. 4 days. Matsatsi amane. Usazana uJesu on the 4th day, watla uJesu kaletsatsi la bo. uMartha ugijima kuye. Martha umathela kuye. Uthi ukube ubukhona, ure hambe ulindi. ngabe ubhuti uyaphila. Ure ngabe awubuthi Manje leyo nkulumo bazalwane ibalekile. Bulelo ye ebuhloma. Ngoba inkulumo ethanda ukungakuyona. Bulelo ke batlango yeso. Inkulumo ebhabalamazi. Ke bulelo etswa mantsweng. Lithi iBhayibheli, Bibili uMartha waphinde wathi, Martha wasabuwa mantsweng. ngisho namanje Kibulela ne hona jo. yazi uNkulunkulu uzokunika Yatsela obabuthi lokho ucela. selo sikupa. Yabona kulesisho Uyabona usebenzisa i-faith in 1 sentence. sentence ngini ikhona bazalwane. Thelelide bazalwane. Uthi ke uMartha, Ulihamba. ukube wawukhona, Ulawuna ulithi. ngabe uLazaro uyaphila. Ngabe Lazaro watsa. Kodwa uthi ngisho namanje Kanti jolona jo. wakhabathaika isika mayithane. Inento ethi sizongena esikhathini Kinalintari. sokuthi noma izinto ezimsesenzekile, Yani tonise. kodwa sizokwazi ukukhuluma. Impalito hona. Sitshele izitha zethu. Sithi ngisho namanje siyazi ukhona uNkulunkulu. Yatsela ukuthi ebuthini. Sisesikhathini kangisho namanje. Gina konona jwalo. Lento yokuthi silinde ikhathi apply emsebenzini Nakwena libe lebetwa. asiyeke ngoba ngisho namanje Alikwela ngijolona. ikhona into uNkulunkulu angayenza. Kunani jobu dibaka yini. Ikhaphai khasila mayithana. Siyazi umuntu afika umsebenzi. Ukabona nathi. Kodwa ngisho namanje Yazi. ngisho namanje. Yazi wabuzwa. Oh, yes, Lord. So, jwale. Okusho ukuthi Ubulela wona. umuntu ethi ngisho namanje Hambe jwale ngijolona jwalo. ngisho noma ususikhulumile izinto ezikhulumile Le hawuso kuile into ukuyibuyile. asijabulisi, Habithabisi, asisizi, habithusi, asiphumelelisi, habitwelisi. kodwa siyakhona ezweni. Imbakane ntswini. Ngisho namanje. Lona jwalo. Hey. Tell your neighbor ukuthi ngisho namanje. Lelwe na ngijolona. Tell your neighbor ukuthi ngisho namanje. Wenza mathe ngijolona jwalo. So, uMartha uthi Mama uri. noma ubhuti Liha awubuthi ashwi. ngenxa yokuthi uJesu yena Kabakala uri Jesu. kodwa ngisho namanje usakholwa ukuthi sinamathayisi usakholwa ukuthi uLazaro sekavuka kwabafileyo. Inzalo mela kulilazaro ukathu wabafu. Hey.
Kulesi sikhathi esimi bazalwane. nakong e mpe e bazalwane Ngizocela sike sikhona ke tlo kopa ke re dumele ukuthi uNkulunkulu usengasiza gore modimo o ka nna thusa noma isibeka zathi siphuze le ha bana ba ka ba malwa noma sibhema. le ha ba ka tsuba Ngisakhona ukuthi ikhona into uNkulunkulu ke ayenza. a dumela ho na le ntho Ngisho namanje. ke tshorona Noma ungena lutho. Kodwa mina ngithi ngisho namanje. ke le hona uNkulunkulu usengasiza. uNkulunkulu usengajabulisa. Bazalwane namhlanje bazalwane kasheni ngithanda ukuqala ukukhuluma ngithi ngisho namanje. batla ho qala ho bua ke re ke tshorona jwang Usengenzeka izimanga zikaSomali. ka etsahala dintho tse kgolo tsa modimo sho noma o so thabetse nyaka le ha o so o lapetse dilemo uNkulunkulu uyakwazi ukuphendula. modimo wa tsa ho araba Akadingi ngisho unyaka. ha a hloke le selemo Ngoba neBhayibheli lisho hobane bibele e re 1,000 years is like a day. dilemo tse 1000 di tshwana le letsatsi So kuningi asangakwenza. ho ngata ka o etsa Ngisho namanje. tshorona jwang uNkulunkulu uzoyenza imanga. modimo o tsa tsaka jwang Usaza khona ngathanda ukutshela ukuthi lesi abantu uyithandazela. Siyenzeka. The devil is a liar. Umsebenzi usekhona. Uzophila. Usefikile. Ngathanda ukutshela ukuthi this is a season of even now. Even now, even now. Wena isihlekisa. Wasikhuleki. Abasebenzi. Abulayo. Olale ngafike. Awu bazalwane abantu. Uzokhuluma igama likaSomali. Wathi thozanini. Wena lonke. Sitwayo. Ekhathaleka. Uzawukhonza. Abanye bonke angakhuluma ukuthi ngiyazwakala. Ngifuna ukugibela phansi kaSathane. Ngena ngedala phansi kaSathane. Izizubhali ngayenzakalayo. Thulima mathapha isilama. To Jesus. I repeat my statement. e ke pheta statement sa Emva kwalokho amara tshebeletso sizozofakazi. ke tlo utlwa bopaki Ukuthi sizofakazi. yes ke tlo utlwa bopaki Ukuthi uNkulunkulu wenzile. umlimo wenze uNkulunkulu uphumelelisile. modimo o tswellisitse pele uNkulunkulu uthokozisile. umlimo o thabisitse Ngisho namanje. ke tshorona jwang Aye. We are the faces of growth. Bekushukela kanjalo. bewushumayela jwalo I-convention is a gospel. convention gospel Ethi we are the vessels of growth. e reng re di-vessels tsa kgolo Okusho ukuthi we are always growing. meaning ho bolela hore di dula ntse Asikwazi ukuhlala kwi-level eyodwa. ha re tsebe ho ka dula leveleng Asinyuke kwizinga lokuthi ngisho na hore ke bolela le hona Oh, Jeff. manje jwale ngifuna siye la sifuna khona. batla re ye mane me re banneng teng Hey. Kunjalo. ho jwalo Mhlawumbe ningathi mohlomong ka re uNkulunkulu akanayo ispace. modimo ha ana sebaka Hey. Esimvimbayo ukuthi a-operate.
semuthibela uoperate noma asebenze kapa asebenze ngani ukuthi angizwe ngithiwa nkulu ngizwe bazalwane ngithi uNkulunkulu ngilimudimu akanayo ispace noma isikhathi ana sibaka kapana esifimo ukuthi ayenze njani semuthibela muraite jwa bazalwane ukuthi ayenze njani muraite jwa bazalwane. So uNkulunkulu bazalwane awudimu bazalwane ayikho iholiday ehamba hana holiday ayitsama ayikho ivacation ahamba hana vacation ayitsama ngoba manje nje uthola ukuthi kunabantu abaphuzayo ukafumana unala bathu babanowa koza bazophinde bedrive beka impaka santsana bazodrive abahukele hasi ziningi ingozi ezenzekala onalili ingozi zenzana kodwa kugcina sekufika laba abantu bedakiwe uketela ukuthi abanye befike ekhaya besaphi bafike banze baphila ukaba ukuthi ubani wenza njalo unana ukuthi bayenza njalo. So John uNkulunkulu unamasizi udimona lady sizidla uNkulunkulu akanayo ikhalenda yonyaka mudimu hana kalenda yasili futhi God is limited abe mudimu ha by the things that limit us kadi totally limit us isikhathi limit us nako se limit kodwa isikhathi kuyasifika imayena bayithini manje emadini kaJohn mona yente uJohn kunento engajalekile yenzekala wona lenthuza ile hande yenzala uJesu simtholehle namafu Jesu ngibona adutsile babantu kutense ya holuntu manje jwane verse 16 uJesu yakhuluma lapha Jesu wabuya uthi kusezoba isikhashana ule huse uzoba ningabe nisabo inkabe jwane hanisabo kubuye kube isikhashana ukhunte habe ube habotsuzwana ningabe sabo ibe jwane halimbo ngokuba ngiyakuba ngobani ngiyahunta yabona jwane abafundi badideka barundwa bathuthini ngakho Jesu banjalo Jesu bathuthini ngakho Jesu nali Jesu kathuli asimuzwa la halimuntu ngoba ngaleso sikhathi bethokozile ukuhlala noJesu basana kule bathale futhi kaJesu uJesu kabathenga na uJesu ngoba nje ukuthi uyasuka kubo kuyakuwa hulu futhi njengoba ebathenga elejwane njalo kama Jesu abafundi besubuhlungu barundwa ubuhlungu manje uJesu wathi hayi bayadideka la ali Jesu avale baba badideka la wathi amakhasi alijwale liki bahlanguseni verse 20 sisomama verse 20 athi ngiqinisile ngiqinisile times 2 ngiqinisile habe ngithi kimi ngiyakhala unona nekhala lili kepha izwe impalifa liyakujabula lethatha ngiyakuba nosisi lona linabale buhlungu kepha usisi wenu ibabuhlungu balona liyakuphendula unafetuha lube ngokuthokoza ibetha. Are you blessed by this verse? You're not yet. Okay. I'm going to bless you with this verse. Lamazwe mantsiyana aveza ukuthi kufika isikhathi ahlayisa ukufika nina komntwana kaNkulunkulu umwana womudimu lapho uma ubheka impilo yakho khona awusheba kuphela babatulele ubheka impilo yabantu abangakho usheba kuphela abantu basalumele impilo zenu asifani maphilo akho nahathwa eyakho yokhona kuphela abantu ibonakala ngathi ayisizi ubonakala kabuthi futhi ayijabulisa ayithabisa eseleya abantu abangakho ibazwana yebo ubonakala ayibona ubonakala ngokungathi yaphumelisa uyakala yakho iyasiza uyakala yathusa ikala yathabisa ungathi ke kali jone ngingasho kimi bazalwane kamlono nabazalwane ukuthi nizokhala nini kodwa I'm sent to tell you ipakiruka ngethezo mhlawumbe uyayibhali lapho uma indaba yakhe iphele kaleni yabazalwane ukukhala kuzoyenzeka nasina ukuthi makhala izwe liyojabula makasina matha that's why uBhayibheli lithi noma usi
lutho. Ingakho kikaho sithanda uJesu ethi Lifumana Jesu abe. kepha usizi wenu Uri impa uhlungu bangona. lokuphendula Buta fetoha. lube ngokuthokoza. Ibe ita. Oh my God. Igama Now libitso. haleluya wenisazi Andibone batsongo. igama Libitso. elithi phendula Elire karabo. lisho into ekade ibhekwe ngenye indlela Libitso leli ngufetoha. Kosetho. Jene shejwe katleo. kwasekuba ukushintsha Yama jwale ho bana lo fetoha. let me repeat it. Ere khibitso. Igama Linzwi elithi phendula leli fetoha. lisho into ekade ibhekwe ngenye indlela Ere jwele shejwe katleo. kwasekhona i-exchange Yama ho bana le exchange. Aye. Yawushe. Oh yeah. manje Jwale ngamanye amagama kama ntsoma. uma Hayibe. uthi ubona umuntu Hayibe ubona motho. egibela iteksi Apha ne taxi. uthi uyalala Uyabobala. uvume ngakusasa Uthi uyosana. ubone nami umuntu Hayibe umbona umthetho la. ngomane imoto yakhe Utsapala mikulu ya hayi. eyakhe cash Cash ya hayi. ngenxa yokuthi nesikhathi lihleka izwe Kana kweli lefatsa letheha. ngesikhathi lihleka izwe Kana kweli lefatsa letheha. thina sikhala there was a change and a turning abazalwane always know ukuthi uma umhlaba ujabulile uNkulunkulu usuke edala ushintsho empilweni yakho. There's a turnaround, bazalwane. Yazi ukukhala uzolo. Ube uzongiselela imali. Uzoba noshintsho. Ubekukhala, uyazi kunoshintsho. Uyazi kunoshintsho. Uyazi kunoshintsho. Uthi kaJesu, Unjalo Jesu. kepha usizi wenu Jwale thuso yalo lokuphendula lento fetoha. lube ngokuthokoza. Ibe buhlungu bana bufetwe letha. Abusonto ngadezonto ingakho iBhayibheli lithi Ikahobili. ukukhala Dillo. kuzoyenzeka ebusuku Dikweta. Aye. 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 kodwa intokozo Bathabo. yavela ekuseni ngiyakwenza mabume ngiyadinga so ngithe uma ngiyifuna ukuyinaka le ndaba hathi bana uyishemisisa ndaba yini ngathola ukuthi uma uJohn esho lamazwi Akashela one haJohn yabona mthu. usho enokuqonda kanye nolwazi Unani ubwa analikukwisa ukuthi abokho ubusuku Hore habo busi. obungapheli. Wokafela. I repeat my statement. There's There's no night that does not come to an end. Every night eventually comes to an end. Oh yeah. Bayamkhala kuzokuthi ubusuku buyaphela. Yabona ke Yabona jwale. mawuthi good night Hawure good night. namuthela kahle Kapa hore robala handi. sisho ku 6 p.m. Rekwa ili 6 p.m. bese uyayeka ukusho good night Ile watu wala good night. bese lo 11:59 It's 11:59 p.m. ngoba ubusuku buyaphela. ubani busiku buyafela. Manje fanele sazi ukuthi
now, kama kale now between 6 no 11:59 11:59 ubusuku lokho kibusiku. and somebody wrote ubusuku Ngibona ubusiku is the shortest period. kisibanga sesivuthwa. It is what? Isibanga sesivuthwa. So amabona Iridi kwethu. ukuthi uma uthiwa uzokhala Hawuthwa wena uqala. ebusuku Usiku. kodwa intokozo Imbatha. izoze ekuseni Kaka usiku. oyazi ukuthi ubusuku uyashesha Uzibe ubusiku buyapha. ukuthi lento kuyo Ngithanda othi wena. inzima ethi kahlula Akusho ukuthi ubulalawo. lento othi inzima Ngithanda wena ngithanda. othi yabuhlungu Ore yawuhlula. izosheshe Izophetha ufiti. akasisho futhi Ikashashe ikaphetha ikayenza. lokhu-ke Hohe kuveza ukuthi uhlayisa hona. ubukhanya Ukhanya basekuseni yawuse is longer etenini than ubuhlungu tani buhlungu nokukhala lidilo kwethu tsaru basebusuku sabusiku. ayikwazi ukufaniswa nokhanya basekuseni Angihoni uthwantsha. kunalokhu ngifuna ukutshena Angithi batla to uthwantsha. get ready ngokuba nezinto ezinhle uNkulunkulu nakuphelela zona kunezinto esizayo esizoyenzeka. The night is ending. Sibuyafela. Ay. Nikolatas. So, John, Yebo usebenzi. ya hawusebenzi. Lalela. Amen. Lento yokungasebenzi Awusasebenzi. izosheshe Kodwa ifiti. lezo zinyembezi Ngelelitse ezobusuku sabusiku. ubukhanya Khanya basekuseni yawuse. luyeza Ya. futhi lonke Abeke ubukhanya khanya basekuseni yawuse. the job Phalo. Ya. kwangathi kungahlezi utshela abantu Ikambe abantu ontunzo thabathu. uthi good morning Unonovela. uthi good morning Unonovela good morning. good morning So, use awutshela khona uthi good morning amajoni good morning. angiyazi intambama good morning baba. Yatsali manziya. good morning Good morning. we are stepping into a morning Khikena Hussein. abadinga ukusibona ebusuku Bayilemba ngekela abantu mabalungu ukusibona ekuseni baba kanti because there's been a child of time ubani sona lofela. kusekuseni mani Uselusenjwa. manje-ke Ngabe kunokudideka okukhona unani ufefelekana hodi. regarding isikhathi sobusuku Uyakana kwa busiku. Ya 11:59. ka-11:59 Ya 11:59. ngesikhathi sasekuseni Linako ya Hussein. so there's confusion Hona le peleka. between 11:59 Bakeng tsa 11:59 12 le 12. ukudideka-ke Uri jwale kuveza ukuthi ufefelekana yena ibontsha hore uma ungaphuma ngo-11:59 awukatswa ka 11:59 ebusuku usiku uphinde uphume uzwe hape 12 a.m. ekuseni ka 12 AM usiku. ubumnyama busekhona phansi Ulitseleliteka. yilokho okudala ukudideka Kuyona njengoba kampela. ngoba kodwa isikhathi asifani Wayesathola. kodwa ukubukeka kwesikhathi kuyafana Ubonakala kowakhe. kodwa isikhathi sifikile
child of God. The little dear one. He's a child of God. The little dear one. He's counterfeit. Now my child. Good morning. Hey. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. There is one thing high everywhere. Jesus love, Jesus love. I'm gonna first name on Kumulani kutasihamba ubula unanitsamaya ushili kutebuko uchulo kutebuko what has happened on board ananitsamaya kawo kodwa sihamba ngokhona bathulitsamaya kawo into umuntu ubheke experience akakuruze biza akho uphuma ngaphandle ikawo uzona kana ngazachitana lutho wena wachitha lutho oh my god Ala maya. Sentula bazalwane ngizoshiya le ndawo siyazi makasena nithi anele ushumayeli le anele ushumayeli umama ushumayeli ushumayeli kodwa umsebenzi osuthola bamsebenzi yana uthola hayi bazalwane that's darkness kibukikilifi ungavumi ukudida umnyama usikadumela ufika umnyama kohlezi ukudidika lififi liqonda litsele kohlezi udulisi ududula bonke ngenxa yokuthi ubukeka ngathi akukho into okushintsha njena ringawumanexethi kodwa kuze kuseni impawu isikhathi now sasekuseni yawuseni asidingi asidingi ukuba nokhaya uhulumeni ukuze ubane ngempela ubona hayi ukuze kuseni liseluse I'm gonna let you go now John tibayibheli bibilile kuzoyenzeka ebusuku kukwenzana kusiku kodwa intokozo impalitha izoza ekuseni nhlaka useni so now John sithola ukuthi akukho ubusuku lifumana lahabuyo ubusuku obungapheli wesifeni sithola ukuthi ubusuku lifumana ubusuku is the shortest period of time yana sithola ukuthi ukukhanya lafumana letsatsi wasekuseni ukhanya kwawuseni is longer udele than ubuhlungu nokukhala lidilo kwasebusuku Jesu akazange athi intokozo yakho thabo yahawu izophela emini izovela usiku wakhetha ubusuku uyakhetha usiku ukuthi kuphele intokozo ibe uvela thabo manje uthi uri usizi lwenu luyakuphenduka buhlungu balona mutafetuha lube ngokuthokoza ibethaba Hey. now John verse 21 owesifazane wawusathi xa uzobeletha hatobeleha ulusisi unalibuhlungu ngokuba sifikile ubane nawo isikhathi yahayisefile kepha xa esebelethile impasa belile ngwana ngabe sakhumbuka uthahasa khona ubuhlungu ngentokozo limkuwane uthando ukuze umuntu babaona muthu wethu utabisa fancy okay simanje haleluya ulosizi ngokuba isikhathi sakusifika unalebuhlungu ngoba ninabo yahayisefile asimena ngoba uJesu uzama ukuchaza ngoba Jesu unika uhlalo indaba yobuhlungu daba
ngoba kunokudideka phakathi kwezombili. Ubona le pherekano pakeng tsa ntho tseo tse pedi. Manje le nto ye-pregnancy bazalwane, Jwale taba ena ya pregnancy angifuni ukungena kuyona ha ke batle ho kena ho yona. ngoba ngiyazi, Wa na e tseba. ngoba nginolwazi Empa ke na le tsebo ukuthi uma umuntu e-pregnant hore ha motho a imme kunokudla akudlayo ho na le dijo tsa di jang okuthile, tse itseng, bese kunokudla angakudli ebe ho na le dijo tsa sa di jeng tse okuthile. itseng, Kunezindawo ho na le dibaka ayihambayo tsa di tsamayang ezithile, tse itseng, bese kuney'ndawo ho be so na le dibaka angayihambi tsa sa di tsamayang ezithile. tse itseng. Ngisho nosayizi wey'mpahla Le size ya diaparo uyashintsha ngoba kunokusayizi, ngoba kusayizi. di a tjhentjha hobane size ya eketseha. Okusho ukuthi Ho bolela hore njengoba ukwenza le nto uyenza ngoba kunento ekhulayo. tsa ntho tsa hobane ho na le ntho e So kgolo. uma u-pregnant Ha le pregnant awucabangi nenamhlanje. ha o nahane ka kasheno. Kale ningizwa bazalwane, Kala le nkutlwe ba- uma u-pregnant ha o imme awucabangi ha nenamhlanje, o nahane ka kodwa kasheno. ucabanga kakhulu nekusasa. Ba o nahana haholo ka hosane. Uma u-pregnant Ha o imme you speak your tomorrow o bua hosane today. kasheno. So your present is when you thinking of thinking about the future. Abazalwane kalukutshena ukuthi abantu abanemali bathanda, abantu abathandazayo, abantu abanikelayo. In other words, sithi khuluma ikusasa lethu, namhlanje. The present is the time Ke kasheno, ke nako. when we speak of the future. Ha le bua ka hosane. Sizohlala phansi. So tlo utlwa fatshe hosane. Sakujesu uthi Na Jesu o bua motho. uma owesifazane Ha wa mosadi ezobeletha a tlo beleha kuba buhlungu kakhulu, ho ba bohloko haholo. kodwa uma Empang haebe kuzwakala ubuhlungu ho utlwahala bohloko, woyazi ukuthi o bo o tseba hore sekuyisikhathi se le nako sokuthi umntwana ho le ngwana aza. a belehwe. So Jwale ujesu uthi Jesu o bua motho labor now peleho equals pain e lekana le bohloko because time has come, ba nako e se e fihlile. or pain equals labor Kapa bohloko bo lekana because time has come. hoba nako e se e fihlile. Lalelani, lokhu kukhombisa ukuthi Sena se bontsha hore akukho ubuhlungu bamahhala. ha boya bohloko ba mahala. Uma ungumntwana kaNkulunkulu Ha o le ngwana Modimo, akukho ubuhlungu bamahhala, ha boya bohloko because every time hobane is declaring a time of labor, e bolela ho and every time of labor is declaring a time of deliverance. Oh, Lord. Uma ungumntwana kaNkulunkulu, ha o le ngwana Modimo, uma uyini ha o le ngwana, ha o le wana mudini, uma uyini ha o le ngwana Modimo. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Okay. Wena bona ngathi Wena o bona nyeka kunzima, bothata ngizothi ku-right. ho hanne. My brother ku-right. My brother ho hanne Ngokuba isikhathi hobane nako sifikile. Hayi Nkosi bekungcono. ha o no le hanne. I-COVID ingakafiki. COVID isofika. Cha, i-COVID ifikile. Yaphinda yadlula. Manje isikhathi sifikile. Esakhe abantu abaseduze kwami. Kodwa ngasala mina ngikhetha. Ngasala mama. Ababa. Hayi phela isikhathi sifikile. Yisi isikhathi. Nkosi angamali. Waqala ibhizinisi.
It's time for deliverance. Ibandla lizozala manje. Awudeclare ukuthi songena kwi-dimension entsha yokuzala. Ubuhlungu bethu siyafuna kukho ngokuba isikhathi sebuhlungu ngokuthi kufika isikhathi. Noma yini ngithi noma yini eqhubeka ibe buhlungu sekufika isikhathi sokubeleza lento thwena ngithathe encwadini kaJohn uma uJesu ehlangana nendoda eyazalwa ingaboni manje uJesu uyayibuza le ndoda ubani wabonile abazali noma kabakiele wathi Jesu this happened ukuze inkosi ikasimulo lokumuntu ibonakala ito phatele uJesu waphimisela odake enhlabathini kwadala udaba futhi yaziya bazalwane ukuthi uma uNkulunkulu ayenza imangaliso uyenza ngendlela engaqondile ngoba uJesu wathatha udaba wafaka emehlweni wale ndoda manje nginombuzo Jesu ngoba le ndoda ayiboni vele okungaletha kuyena amanzi bekuthiwa ukuthatha amanzi Jesu ngizosebenzisa udaka now thina sonke liyangibona siyabona sonke but uma sinathatha udaka sifake emehlweni ethu kuzayenza ukuthi amehlo wethu angaboni so le ndoda ayiboni vele kodwa uJesu uthatha udaka ufake emehlweni if mina bengikhona benza ukuthi Jesu awungakuthatha amanzi ukusebenzisa amanzi kunyuka ama-chances ukuthi lezindoda ibone then ama-chances ukuthi indoda le ibone so John uma efakudaba it seems like he's making this man's situation worse. So uma usemkhoneni bakho uNkulunkulu usemkhoneni bakho uJesu isimo siqhubeka ibheda
Wayazi Church of God. Ukushawisa ikhadi sommangalisi. Lo muntu ufike ngabo. uJesu afaka udaka. Futhi lo wadaka unyenza engaboni even more. Kodwa ngiyathanda ukusho ukuthi noma bekunjalo asafika isikhathi sommangalisi. Akanye sinisele bandla lasemandla. Lento uNkulunkulu athozoyenza oyinotha yenzeke iyenzeka manje. Silisani ububi buphetha uNkulunkulu ujikisise utshintsha mayena. Kusondela isikhathi sommangalisi. Noma ngabe ukholwa kodwa uhlupheka. Yazi ukuthi isikhathi sommangalisi. My brother, yazi ukuthi isikhathi sommangalisi. Now nithi kuBhayibheli uJesu wathanda ukugeza. Hayi phela bazalwane uJesu lokudala. Kodwa manje uthanda ukugeza. Ithi kuBhayibheli wathanda ukugeza. Kuthiwa le ndoda wahamba yogeza. But abafundi beBhayibheli that it was impossible for this man to go back. So there were 4 possibilities that could have took place. Number 1, abafundi bakaJesu bamsika. Number 1, kwa scratch. Ngoba uJesu wayezothi bafundi baruthe. So number 1 ayenzeka. Number 2, omakhelwane babezomsiza. Scratch ayenzeka. Ngoba babeba bebezobuza ukuthi uyena yini. Number 3, uJesu wamsiza. Kodwa naye ayenzeka. Ngoba uJesu akathi ukuthi asambele. Uthi angekeza. Okusho ukuthi what carried this man was not abafundi, was not omakhelwane, was not uJesu. It was the word. The word carried him. Asked Jesu. Jesu libile. Yathala le ndoda. Uthi yenzeka. Ngoba kuBhayibheli izwi lakhe lisibani. Ezinyaweni zakhe. The steps of the righteous are ordered by the Lord. Usibani ezinyaweni zami. Ukhona yaba ngimele izwi lakho. Isikhathi section. Siyafuna uthandaza. There's something that we have to pray. uMoses wathunywa uNkulunkulu kufa wathamba ukhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Siyazi wafika wathi uNkulunkulu eHebheru ufanele nathi
Okay, all right. Waphuma nabantwana bakwaIsrayeli agcwale bona bamaIsrayeli kodwa uJesu Jesu wathi Moses khuluma kulo into arihumushe bua lilizweni kodwa uMoses washayida imbamoshe kuyawonakala wathiwa Moses wathi wamushe kuphukela tabeni ufike ufeleko phambela tabeni ufike usuwe nini But the Bible wanted this Joshua want to make his heart to Joshua. He was impacting his kingdom. Oh, yes, Lord. Oh, that's fire. Uma ufunda lithi iBhayibheli kunesifazana uma ekhulele wayegijima ebaleka because she was about to deliver because kwathi iBhayibheli wayexoshwa inyoka udraka okwakuphethwe isifazana kunabantu la abaphethe izinto usathane abanazo kunabantu abazibulele ngenxa yesikhathi sepheli bahluleka understand ukuthi isikhathi sepheli esidulayo abanye namhlanje bayinikela kuma-drugs ngenxa yesikhathi sepheli bakhohlwa ukuthi period ye-pain is the period of transition. The place of pain is the place of transformation. Every time you feel pain, every time you it is time for transformation. Just come forward.
Kuna mtu or experiencing pain akasema temba ni. Na mtu asema experience pain ufuna kusiza. Sasa sina temba Sisi kanzo kuyibulala. udimona ka utusa sina Kanzo temba. kivapa. Asina Kodwa belo. this is a place of transformation. Yeah, Whether umuntu athi Nkosi ngicela ushintsho kulisimo sempilo yakho. Thank you, Jesus. Kulisimo sempilo yakho. Kulisimo sempilo yakho. Asana ayikho nemhlungu njenge process of transition. Hauna njengo kuzolo ka process. Uyazi yokujakoba. Hausa tili ya ujakoba. Jakoba wafika washintsha. Jakoba uyambika shitwa nini?